Sibiya ngokuyithoba nokuzehlisa sikunikeze inako umfanekiso oqosha uthinta ke udaba lwamaphupho. Gama kuPastor Niki sikufisela ukuhle, sikufisela impumelelo, sicela zokubalekile, sicela wenze nako okufanele, ukulike nokusubscribe nokuba ke ilunga le channel. Ikhona ile konga isebenzisa to become a member where you can be able to contribute at least R9.99 every month to support the channel. We have an account that you can also use mawukuthi unesifiso sokunikela kwi channel, ongakwazi ukunikela ngoba unesifiso sokunikela. We know ukuthi awunikeli ngoba unemali, but unikela ngoba unesifiso. Most people they've got money but abanikeli even emasontweni because they don't have that wish and a desire to contribute empilweni zabanye abantu. So unganikela when if you have that desire to contribute, hayi ngoba unemali but because you wish to contribute. Gama ke lawo Pastor Niki sibheka la kafushane udaba olukaThando wakaNomonde. Kodwa before we get into that issue ephupho noma subject ephupho lakhe, ukuthi inamba yami ikhona, ngicela ukuthi isetshenziswe kuphela umuntu oyisubscriber of this channel, umuntu oyifollow of this channel, umuntu who supports this channel. If you are new to the channel and you're not willing to subscribe, you're not willing to like, you're not willing to contribute in any way, don't use that number. Yeke kanjalo. So uThando la nomuntu uthi ke hello, ngicela ukubuza la uchazana phupha ke la ugqoka isicathulo eziphakeme ezimhlophe abantu bekuncoma. So la khuluma ngama heel, I guess ugqoka ama high heel, sithi ama high heel. So icathulo eziphakeme nesithende esiphakeme akukase zaba uphawu lubi. Esikhathini esiningi ziwuphawu luhle ngoba azigqokwa noma ubani noma azigqokwa noma bekuphi, sinendawo leqhwa khona futhi sinabantu baze beqhwa. Kodwa singakusho nako oqala ukuthi amaphupho amaQhoks sikuthatha njengophawu luhle kakhulu uma uwagqokile. Lungasho nje isibindi, lungasho nozinzo, nokuzethemba kanye nokuphila impilo ephakeme, nokuthokozela impilo yezinga eliphakeme okuzayo kuwena noma into ezala njengamanje impilo yakhe ihamba kahle. Number 2, amaphupho amfuthe amaQhoks sithatha njengophawu oluhle kakhulu uma uwathenga noma unikezwa omunye umuntu, ngoba lokho kungasho ukulindela impumelelo, lindela ukuthuthuka noma ukufezeka kwefiso zakho kungekudala. Asivale masithi ke amaphupho amaQhoks singebe sithi ne uphawu luhluma uwagqokile lusho la inhlanhla komunye lisho inhlakanipho nokuthi wena umuntu ophokophele phambili, yabo empilweni. Lokho kuzokwenza ukuthi ube umuntu ohlonishwayo mhlawumbe noba nesithunzi emkhakheni wakho. Kodwa nje isingakusho ukuthi ukupha oluhle kakhulu ukuwabona amaQhoks, ukwathenga amaQhoks, ukwaphiwa amaQhoks noma ukwambatha amaQhoks, kubika izinto ezinhle eziza empilweni yalowo muntu loyo. Kungabika noma uhambo futhi komunye osuke engahleli thathe, ongaba uhambo lebhizinisi, uhambo lwempilo, uhambo lempumelelo osuke luza kulowo muntu loyo. Siyabonga. May God bless you. Siweni phansi lamatulu